Lele bese sithi ngesikwazi ukubatshela bona le ndaba le. Kuzomele kulandwe abantu abadala, hhayi bese yagijima-ke uBhekifa. UBhekifa kona akanoMbhekifani noMbhekuzizwe, noMbhekisisa. Kodwa uBheki bese yagijima-ke ayahamba eyolanda uma wakhe nobaba wakhe. Hhayi abuye naye-ke uma wakhe nobaba wakhe uBhekifa bese isangoma-ke siyabachazela ukuthi kwenzakalani. Futhi kusanjalo labaya bese sangomeni same time ngala kufike lesa sangoma lesiya. Isangoma sa-anti-ke manje sifike kuyena. Izwa manje ukuthi sesithini. Hlele ngiyibuza la ukuthi ngabe umndeni lo wakaDladla yini le owakwenza yona ukuthi ungaze wenza into embi kangaka? Hawu. Wawukephi lo Nembeza lo sangoma ngale nkathi usawenza umsiza ukuthi laba abanye babe poor gang nabe rich gang yedwa kubo. Hey, where was this energy? Where was it?